amabesho amancane la kuphuma khona kuzumiza kulo lo misizulu ngahle liyophuza phansi layo intaba ngakhe ngisadebe sibili intaba zentulu uqhawulana indebe nononseko yashoya qhabalazi kuze mnyama umuntu ngisadebe omniphansi obukhanana endaba lo antshela ngathi indolo zami zebuyela sende mbangeni la ngizomthola khona unjalo baba asambe lapho wemfoka sikhakhana wegoalkeeper nazo kuwe mfana kithi unjalo sasha phela goalkeeper lo viveli shimane ngomasoka shaya phakathi yimi lo madeli ntombi ayidlela ushukela untombi lo mfana bathi idliwa yilofana yiwa lo mzabalazo matshinya majongosi sengenelele namaqhikiza bonke abashongazi ulinye bathe yami indoda yimi phela behleka isihlahla sothando untombi engangikomanga mina inkomanga yaqonyelwa uvina olonke mlahlihlikana la ngiphuma khona edumanele basamile isigodi kulonyaka phela ngiphethe obiyela ababili ngempela bangibiyele ngiphethe uTV umpokabiyela nonteleze emnyama umpokabiyela thatha nteleze emnyama lashona ilanga Champion intombi akaqomi noma heme mfana emzela njengepisa seyigcebela ibheyi sika Bobo Pheqeta zona imbuza amadoda kuseyibosi yamanakana zokunakaza yabizwa ngithini hush awusuka nini madoda benza izinto zivaxayo hey wangicaba endaweni ebucayi yezwa-ke wangicaba endaweni ebucayi yangixaka manje mina ngangizofuna uhlanga lemali uhlanga lamashampura wena ungiqosela ngeleze endaweni elongo hey madoda iyalungalunga manje le video hey pay wakhe mveka esemhlale ekanye ungenzisa into ongeyiyo hush Lehluleka lapho uphusha amathalente nabene ezinyangeni nithi niyofuna izinhlanga nifuna ukugcatshwa nithandwa abantu umuntu akophutsha ithalente lakhe ningahambi nezinyangeni iyakulungisa inyanga yakugcaba kancane